Okay, hayi mina ngisebenzisa leyo black and white enganikezwa yona emakhosini. Yeah, bengizokuchazela kahle if nginayo uyibone kodwa akunankinga. Ithi ngisale sengikuchazela ngezwi uzo-understand-a kulesi sithombe engizokunikezwa sona. Yeah, le red and black, ayi akudlalwa lapho. Yabo if uzonikezwa le red and black ubokwazi ukuthi wena abantu ohamba nabo ngabantu begazi, abantu abashona ezimpini, ngabantu abashona mhlawumbe ezimayini, abantu abaza ngempi. And labantu bathi mengabe bephakama kuwe awube kahle, uba nolaka, ufuna ukulwa, uyazi uba neconsi, inhliziyo bancane, abantu bezimpi kahle kahle. And babuye inkinga if benginalo leli bhayibe bengizokuchazela kahle njengaleli esesike salihlaziyo black and white ubuzo-understand.